Isimanga iqembu lomkhonto wesizwe lisule icala belikade lidlulele u-IEC icala ke lokuthi basola ubugebengu ngesikhathi ke kubalwa amavotes, icala lokuthi ke basola ukuthi khona inamba ezashintshwa ngenkathi ke kuvotwa, icala lokuthi ke bona bayawanqaba ama-result ebekade ke ephumile. Namhlanje ke sebethathe isinqumo sokuthi ke bavele basuleke lelo cala, bathi cha, IEC awunacala, siyehla kuleyo nqola bekade ke sithi ke siyayisusa. Ngiqale nje ngikubingelele ngikwamukele le channel Maswidi Mina Production, okubingelelayo umxolisi Mfana kaDlomoza phansi le enkandla inhlango ukusiholela. Uma ngabe ke uyaqala ukufika kule channel, ngicela ukuthi wenze iqiniso lokuthi uqhubeka subscribe maqedwe bale video, ushaye like bese ke uyakhomenta kulolu daba lwanamhlanje. Nganza kwethu utabe ngeze ngaloke njengamanje luthi ke idide abaningi yenziwe umkhonto wesizwe lishona nje ilanga namuhla 03 July 2024 selithumela ke incwadi ke eParliament lithi ke cha liyalisula ke icala ebelikade lilivulela uIEC laphana ke enkantolo yezokhetho. Njengoba ke uyibona ke leyo ncwadi evele lapho esithumbeni sakho esho khona ukuthi umkhonto wesizwe iwona ke ubukade uapplyile okanye iwona ke ubukade ke uvule leli cala bese ukuthi ke ulivulele uIEC, ulivulele umengameli uPresident Cyril Ramaphosa, ulivulele ke labo uSpeaker weNational Assembly, ulivulele nawo wonke amaqembu ke angenele ukuya ke kuNational Assembly ngokuvuma ama-results bekade ke ekhishwe uIEC ukuthi ke bafuna kuqalwe phansi kubalwe kabusha okanye kuqalwe phansi kuvotwe kabusha okanye bethi ke bayawachitha lama results. Njengamanje ke sebebhaleke incwadi beyithumela kuyo inkantolo yezokhetho bethi cha asisena inkinga thina njengomkhonto wesizwe siyawamukela lawo ma results ebenithi ke nisinikeza wona. Ilezo nje bengulethele zona nganza kwethu namhlanje kusihlwa umbuzo nje mhlambe engakushiya nawo ukuthi kahle kahle ngabe kumkhonto wesizwe likhona yini na icebo ke elisha oza nalo njengamanje noma uzama ke ukuletha nje ukuthula lapha ke eSouth Africa okanye ke uphinde futhi uyibuza ukuthi bekade beqalelani impi eqaleni uma ukuthi ke kuzohamba hambe begcine futhi ke sebeyivuma okanye ke sebegcina sebevuma ukuhlulwa icala lingakathethwa nokuthethwa ngoba phela inkantolo ibekade ingakaphenduli kuphela nje amaqembu afana no-DA ebeseqalile ekhombisa ukuthi ke wona asayida no-IEC kanye ke namanye amaqembu afana no-ANC. Umkhonto wesizwe ke uyajika ke njengamanje uthi cha thina ke siyahoxa okanye ke siyaliyeka leli cala siyalisula, sithi ke izwe aliqhubeke lihambe kahle njengoba ke kade linjalo. Sizohlala lapha silinde sibone ukuthi ke ihamba kanjani le ndaba. Engizocela kuwena njengamanje ukuthi wenze iqiniso lokuthi ucofa subscribe, uyalike bese kuyakhomenta, uphinde ungakhohlwa ukucofa le nsimbi ebizwa ngokuthi ke notification bell ukuze ungeke usale ngaphandle uma ngabe ke sengilethe update kulo lolu daba. Ngiyabonga, asidibane kwi video elandelayo.